Hi, igama lami nguSipho Mbatha, DJ Sgqemeza kuKhozi FM. Ngiyajabula ukuthi ngizokuintroducela namhlanje ingosi yethu la zobe sinama motivational speakers ahlukahlukene ezowa-invite ezosipha izinkulumo ezakhayo nezikhuthazayo, especially kulesi sikhathi esibhekene naso se-COVID-19, i-lockdown la sihleli khona endlini singakwazi ukwenza izinto eziningi. Eqiniso selikhulumeni lokuthi lesi sikhathi isikhathi esingajwayelekile kuthina njengabantu baseNingizimu Afrika, and ungajwayeleki kwaso kuza nezinto eziningi, kuza novalo kwabanye, ukukhathazeka, abantu ba-worried, bayaphenika, abanye bathukile. Kunezinto eziningi ezenzakalayo engagcina izezakha i-stress, ucabanga into zo mental health, ngezinye zezinto ezigcina ziqalwe izinto ezibukeka zincane zi-build up kuze kufike kulelo zinga lelo. But bengifisa namhlanje ukuthi nanoma ngakuthiwa yini eyenzakalayo ngizokukhuthaza ukuthi please do not worry, please ungakhathazeki. Ngiyazi ukuthi omunye uzothi uyithatha light le ndaba, I understand ukuthi yini eyenzakalayo. Mina bengijwayele ukuphuma la endlini ngenza izinto isikhathi sami ngisenze noma yini engiyifunayo, manje ngisakwazi ukuphuma, ngisakwazi ukuya emsebenzini, ngikwazi ukuya esikoleni, kumi yonke into, kuphela ukudla, impahla zikho nokunye okuningi abantu abangakubala, konke lokho kuya-understandeka. But please, if kwenzeka, bengizokucela ukukunika imessage ehlukile namhlanje ethi please do not worry. And ngiyafisa ukuthi on top of that ngikwazisa ukuthi uNkulunkulu uyazi ngalesimo esibhekene naso. It's not ukuthi usezulwini ubusy uyinwaya ikhanda uzama ukucabanga ukuthi uzothathana ahlanganise nani ukuze abhekane nesolution yalokho, but iqiniso lithi uyazi. IBhayibheli lithi as high as the heavens above the earth, so are his ways above our ways and his thoughts above our thoughts. Njengalokho kuphakeme amazulu emhlabeni zinjalo indlela zakhe kunezethu nanemicabango yakhe futhi kuneyethu. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi lokho akumbambi ngesurprise, yinto ayaziyo. Thina nokucabanga kwakhe nokwethu kunjengalokho kuphakema amazulu ephakeme emhlabeni, nathi ukucabanga kwethu nokwakhe kunjalo, nayo futhi indlela zakhe nezethu zinjalo. Thina ngokubuka ngeindlela zethu singakubuka kuyinto esibambile, yasiconfuse noma yaphinde futhi yasizuma, but kuyena akuyona into eqhamuke as a surprise. So uma kuwukuthi ke uyazi ngakho, nginento engifikelayo ethi he already have a solution, usevele unaso isisombululo salenkinga esibhekene nayo. Thina konke kumele sikwenze ukuthi simthembe, because if singathemba kuyena lokho kuzokwazi ukuthi kunciphise izinga le-panic, izinga le-stress, izinga lokuthi sibe worried. Yingakho ngithi namhlanje asithembeni yena and please do not worry. Why ngikusho lokho? Bathi ngibuka incwadi kaMathewu eBhayibhelini uverse 25 kuze kuyofika kuverse 34, lapho uJesu wayethi khona abantu abangakhathazeki. Wenza ibonelo ngezinto eziningi ukuthi inyoni zezulu ayitshali, azilimi, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi azifunze zidle, aze athi futhi thina sibalekile kakhulu ukudlula zona. Into engithandayo ngithi 3 to 4 times mangaphosisi ebala igama elithi ningakhathazeki kulawo mavesi, ukusuka nje ku-25 kuya ku-34, ningakhathazeki 4 times. Ngazi ukuthi wayenayo i-idea yokuthi there will be times la thina esiyoba nezinto ezisihlaselayo in a way yokuthi size sikhohle ukuthi the very same God okwazi ukufunza izinyoni zezulu zidle zijabule engathi ayizinankinga uthanda thina ukudlula zona. And today usithumela the very same message yokuthi do not worry, ungakhathazeki. Athi kuverse 33, ningakhathazeki ngokuthi niyombathani niyogqokani, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo, zonke lezi zinto ziyonezezelwa kunina. So ngikuthina masingathatha ifocus yethu sibhekise kuyena ekufuneni umbuso wakhe nokulunga kwakho, zonke lezi zinye izinto esikhala ngazo even now ziyonezezelwa kuthina. Esikhundleni sokuthi sibe worried ngokuthi kuzokwenzakalani kusasa, kuzokwenzelani ngomuso, khona obhala kahle lapha asho khona athi ningakhathazeki nangengomuso ngokuba ingomuso iyokukhathalela okwayo. So please, if ikhona indlela yokuthi singakwazi ukwehlisa umoya, please let us not worry. Ngabona umunye umbhalo owawubhaliwe wawuthi 85% wezinto esiyaye sibe worried ngazo noma esikhathazeka ngazo zigcine zingenzakalanga. Ukhathazeka ngokuthi bazoyadiliza emsebenzini, mhlawumbe ngokuqala wena ozodilizwa, kudilizwe kuvele kungabi wena odilizwayo.
mhlawumbe ukhathazeka ngokuthi uyagula kunesifo esikhona egazini lakho isona izogcina sikuthathile yebo sikhona sinjalo sigcina singakuthathanga if ukuthi 85% wezinto esiyaye sibe worried ngazo sigcina zingenzekanga why ungathathi nalena uyibeke njengayo enye yalezo zinto lezo maybe ezo 85% wezinto abantu emhlabeni abayabekhathazeke ngazo zigcine zingenzekanga. If there is one thing ungathi uyayibamba kule nkulumo esengiyikhulumile kulama minute akhona ukuthi please do not worry. Ukuba worried kufaka izinto eziningi kuze kwakhele ukugula esingakudingi. Kulesi sikhathi esinaso nesibhekene naso sizodlula futhi kunaso. And khona into futhi ephinde ngimangaze ukuthi uthi omunye ubhala kahle kukhona yini okugainayo noma ukukhula okuthile kuwena ngokuba worried. Ukuba worried akungiletheli lutho, akungiletheli inzuzo, kunalokho kungifakela izifo nokugula engakudingi. Yebo understand isimo esibhekene naso njengeNingizimu Afrika, njengomhlaba wonke, but please do not worry. Because FM lokulethela inhlelo eziningi ezihlukahlukene okuhloswe ngalo ukuthi sigcine ubusy kukhona into oyenzayo. Wake wathi umunye ubhala kahle, an idle brain is the devil's playground. An idle brain is the devil's playground. So if ukuthi kuthulakele akhonto esizenzayo nesi-entertainer ngazo, yila qhamuka khona ama-ideas amabi okugcina usathane adlalela khona. Uzokuthi umuntu ucabange ngazo zonke inkinga anazo, worried wafuna ukuthatha umphefumulo wakhe ngesizathu salokho. But wena njengoba usuzwile lamazwi ahlala kuwena and there's a reason why eziwe nguwe namhlanje. Please do not worry. Nkosi yomusa ibe nani size sihlangane futhi ngokuzayo. But in the meantime, please ungakhathazeki.